Ngiqale ngibulise wena Nkululeko my brother. Yeah, bafethu kunjani? Keep supporting Diski TV, fighting no one, trying to fix South African politics. Yeah, Nkululeko my brother, ngizobe ngivale. Yeah, kusho ukuthi ingwenya bathi bayibopha uMsholozi. My brother Nkululeko ngizobe ngivale. Yeah. Kusho ukuthi akayindawo, Msholozi akayindawo. Yeah, mawuzobheka isupport kusho ukuthi anayo eKZN. Nkululeko my brother ubheka iculture, istructure. Yeah, kusho ukuthi bahlasela from ama departments. Yeah, mabefuna ama looks balanda uDuduzane. Yeah, ukhona uDuduzane ukuthi bahlasele ngaye. Yeah, bese kuba khona ukuthi mase kudinga strength sekuvela uEdward, bumazi uEdward bengingamazi nami. Yeah, Nkululeko njengoba ngisho my brother kusho ukuthi uZuma ingwenya yendawo. Yeah, yeah mamela my brother, i-team yakhe iqinile kakhulu. Yeah, kusho ukuthi uzobona ku social media mabethi babe ngaphi babe ngapha thina singapha kwafa umuntu gica. Akekho Nkululeko ohloniphayo lapha othi oyimindayo kusho ukuthi othi kusho ukuthi babe ngapha kusho ukuthi yeah thina kusho ukuthi singapha kusho ukuthi kwaseke kwafa umuntu kusho ukuthi gica. Nkululeko my brother ziyaya. Yeah, my brother angimboni bembopha. Yeah, kusho ukuthi kungaba i-daylight robbery. Yeah, ungabona imihlolo. Nkululeko akayindawo.